Sanibonani, sanibonani ngane zakwethu. Ngibingelele nomkhulu wasemakhosini. Sengithi ake ngiphuthumisele nangu impendulo inkinga. Lokhu kuphendula umuntu ngokubhala phansi kubuye kuhluphe ngoba khona abangayiboni leya mpendulo esuke ilapha phansi, abavilaphayo ukufunda uma ngabe abantu bekhomentile. So ngiyaye ngiphendule ngevidiyo ukuze umuntu akwazi ukubona. Please do make sure you subscribe wena okhona evidweni kamkhulu wasemakhosini. Njengamanje angixolele, ngime eduze kwe-charger, i-Wi-Fi, konke kuxhumene nje la ngocingo. No, ngenzela ukuthi ngoba bese ngiphuthuma nje nami ngiyohlamba. Obuzile, ngibingelele nonke eNingizimu Afrika, emagumbini amane omhlaba, eGoli, eNingizimu, Eswazini, eZimbabwe, kuphi kuphi, bonke abafika esigodlweni sikamkhulu. Sibonge ubhaqa lwenu engathi lungakhanya njalo livuthe emoyeni ezivunguvungwini zonke zomhlaba. Ilana-ke indaba, obuzile ubuze ukuthi manje mkhulu uma sengikhanyisa iy'bani zami, ngifuna ukuthi kuvuthe noma ngikhuleka, uba confused. Uthi uba confused ukuthi u-confuse ukuthi ukhuleka aqale kubani. Le nto iya kuwena, kuya ngawe ukuthi kufanele uqalephi. Wena la emtimbeni wakho uvani. Kodwa-ke ngiyaye ngi-advise abantu abasuke bebangwa kakhulu izidalwa, athi uma ngabe ekhuleka funa akhuleke abize uSonini nanini, abize umdala wey'nsuku, umdali wezinto zonke, ukuze umtshele abe isibane sawo wonke amadlozi nawo bonke abantu abasuke bekhona. Ngiyaye ngiku-advise kanjalo wena nje ozaziyo ukuthi ukuleso simo, make sure ukuthi uma uqala umemeza yena kakhulu. Uthi ngicela ukumemeza wena, bazokuzwa ogogo nomkhulu, bese uthi ngicela ube isibani esikhulu esibongweni sakoMthethwa, okuwuMthethwa komalume kithi woNtuli, ngithi esibongweni sababa sengifanekisa ngami nje. Bese uyasho, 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 uyasho ukuthi uma ufisa ukubala nesikagogo wakho ozala ubaba wakho ubale. MaMncwabe, uma ufuna ukubala ozala ulokhuzana intombi yeSwati kwamana uyabo. Uthi ngicela nibe isibani kuzo zonke lezi y'dalwa ezingembethe bese nifukamela kahle, kufukamele ngokukhanya. Uma ukuthandaza kahle lento isuka la kuwena ekhatha enhliziyweni, indaba eyabonwa yize nathi ikhona indaba enkulu ela kuwena ngaphakathi, la enhlitiyweni kuwena. Le nto yakho isuke izocaca. But uma ngabe izinto zakho zonke zihamba kahle, ungaqala nje uqale ngesibongo, kufana nesidalwa sakho uma ngabe umsamo wakho u-clean, kuhle ukuthi uqale nje ngabo ukhuphuke njalo. Umdali wezinto zonke usuke ekuzwa, but ukummema yena usuke ummema ukuthi abe ukulungisa, ulila kuyena ngoba ukuthandaza kuwukulila, ukuthandaza lokhu kwasesontweni kuwukulila. Kodwa uma uzophahla uphahla ngasemsamo, mahla umemeze idlozi elihle elakini noma elakomalume, usho wena isibongo sakho sithini thini, ubabize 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 uma ubazi. Uma ungabazi umemeze isibongo sakini sakomalume, ucela kube khona ukukhanya, umemeze iy'dalwa ezinhle, iy'thunywa ezinhle, amadlozi amahle anokukhanya, alethe inhlahla, alethe ukuphila, alethe ini ini. Bese izinto zakho-ke ziyaqonda. Iyona nkulumo ne-advise yami engingayibeka yona namhlanje bamnganzakwethu. Ngibonge nami ngisawu-celebrate i-birthday. Keep on faking lapho kwi-akhawunti yami kwabayaziyo, ongayazi uyawubuza nkosi yami ukuthi fakani, noma ungafaka R100 nje kulungile. Ngohlala phansi ngithenge isiwasho, ngithenge inyama lapha, kubuye kakhulu. Nami ngisawubona kwabazama ukungikhipha nkosi yami. Umkhulu wasemakhosini-ke lowo ndaba elixoxwa ngofakazi unoyigemegeme ngifungela ngisawushintsha nami ngigeze ngiswenke ngibe muhle, ngikame isihluthu yonke into lena uyabo. Ke ngigcobe nami ngicwebezele. Ngane zakwethu, ningakhohlwa uku-subscribe, like the video, usherishe, sibane nako-live waku-TikTok live wala, kodwa angivamisile ku-TikTok, ngivamise ukuhlala nala. Uma ngithola ithuba nje ngiyabashaya nkosi yami, naku-Facebook page yami nibe khona nje kakhulu ngane zakwethu. Ngiyathokoza makhosini, camagu ndawula, amen. Nibe nokuthula, kube nokukhanya konke ey'mpilweni zenu. Ningakhohlwa iy'nkonzo zamanzi, zikhona emanzini sihambe, noma ungafika netekisi mkhulu asambeni. Hhayi, ngiyonihambisa nje ngaphandle kwemali, sifike sikhulekisane, noma ufike nebandla lakho mkhulu, siyacela ukuthi sihambe nawe. Hhayi, anginankinga ngane zakwethu, ngilo muntu okhululekile nje, ngeke futhi ngize ngiku-charge, sekuba ukuthanda kwakho nje. Ungazi futhi ukuthi angikho busy, ngikhona ekhaya. Makhosi amakhulu. Ngane zakwethu, ngiyathemba kuzwakele.